into uzana umbuzo ungayikhumbuli labo Ndlovu nje labo abambekayo. Ngenza kahle Yes, labo yes. Ngoba umbuzo wafanele ulandle lapho ukuthi bangobani labambekayo. Babe naleli ilungelo lokumbeka. Labo abambekayo babe ngobani labo. Bangobani la ekhaya eNdlovuli. Babe nalo ilungelo lokuxhumandela. Nokwenza izinto ngokuqanga. Umbuzo la nethi lami abambekayo. Ukuzalwa ikhosini ukulothola isizwe ngizokulekelela ngicela uhambe uyobheka iNhlapho Commission. Uzokuthola. Njengoba nje sikhuluma nje into lena eyenzeka. Ngisho nasemzini nje umuntu isigaba isithatha kunina. Kuba isigaba sika mama wahe ngoba isigaba sikayi sesimile siyaziwa. Noma kuthiwa umnumzane noma kuthiwa indoda yasebenzi unina ofike eqokothise isigaba sengane. 1 ngokuthi ugane nini lapha ekhaya. Futhi ngale kuqala uyena indlunkulu emzini wendoda yakwabo. Ogane isibili lekhohlo, ogane isithathu leqadi. Noma indoda ingadala izibe namakhosikazi awu40. Ile principle esebenza automatically bese kuba ukuthi yona nxa inqomela ukuhlela umuzi wayo. Ithi loya niyamsusa. Nangabani yona efana ukufaka kepha nje ilokho indlunkulu lekhohlo leqadi. Bese kuba ukuthi akhona amanye ama-factors. Leyo ukuzaleka is just one factor or just one consideration. Kepha ikhona enye consideration ngokwesigaba sokuzaleka kwakhe. Lo mlobokazi lo emzini wendoda noma lo ndlunkulu endlunkulu. Uzalwa inkosi. Futhi lokho it's an added factor. Engaba number 1 kube khona number 2 number 3 ezalwa inkosi. Futhi lesigaba so2 ufike eqala sesifile. Sifela sona. Elothola isizwe. Zalwa inkosi elothola isizwe. Sekhendiwe lapho. Ingakho ukuthi it's a ubuhlungu ukuthi ukufika kwenqubo yaba basiqonela yafika yashintsha. Salahlekelwa uNkulunkulu bethu. nabezi. Sakhohlwa ukuthi uNkulunkulu ungaphakathi kithi. Nabezi. Komunye nomunye wethu. Ngokuthi senze umngcwele kaNkulunkulu. Ngithi sithi simfanele sakha naye. Nakuzivula sisho njalo. Kepha ke i-problem of an exiled God. uNkulunkulu osekudingisweni esangasiyomfika emasontweni namasonto kasikali naye sekudingisweni. Anokuthi edalapho mhlawumbe nje ukubuza wena utshela abantu mhlawumbe njengamanje umuntu obehlezi egcekeni ehlezi nemvubelo yamileyo uyabona ezinye izinto buyibubuthi yenza kanje iy'ngane zawo njengoba ziyingaka ziyiphethe kanjani zona njengoba seyikhulile indoda nendoda uma isibona ukuthi lapha engangibheke khona lapha akulungile iyakwazi ukuthi ishiftele kwenye ingane ngoba ibona ukuthi lapha akulungile. Uma ngingakutshela nje
mina ngila okunye ungakwazi ukuthi yayithuthiswa yini ithuthe wakhangela ithuthe zonke izinto zayo ezisenyokeni. Lo mbuzo-ke mhlawumbe bawukutshela abanye kodwa ngiyakwazi ukuthi yayithuthiswa yini. Abanye abantu asebenamahloni manje ukusho ukuthi yayibeka ukuthi cha bonjalo kunjena, cha bonjalo kunjena. Osengamahlazo manje abantu asebencane nokukhula. So-ke ngisho ukuthi even-ke nomnumzane ekhaya akusho ukuthi ngoba azala ingane kwayeyokuqala ngisho noma ngabe kuthiwa siyabheda kangakanani iyohlala inhloko yekhaya iyakwazi ukuyishintsha indoda umuzi wayo iwuse kwenye indawo ingezuphendulwa umuntu. Nalokhu uvula lokhu utshena umhlaka 14 May na yonke lento amanga yonke lento akuyona iqiniso kepha akudingi ukuthi utshelwe yini umuntu ukuzazi iqiniso kufanele eyihluphe elifune. Iqiniso is out there when you read this judgment as part of lawo manga esystem. Abasakhuluma ngomhla 7 April. Ayekho umuntu esakhuluma ngomhla 7 April. Okwafundwa ngayo iwili yafundwa ngomhla 7 April. Kwathi uyahlonzwa ngomhla 7 April. Wakhulelelwa. But sonke sekunaleke selective amnesia. It's out there. Ngaya lapha abeyini afuna ukuthi ngibheke bize inkundla ngamagama. Ngoba ngikhokhela ukwenza lokho. Ngoba futhi angifuni ukusebenzisa platform umhla 7 April. Kufanele ena ukuqala phela ukuthi ena isimo kalotshiwe ebhebheni zamanje njengemelo kaMoses. Isiko lakuguquka nxa uthi na lakuguquka ngithi liyashintsha but le dynamic because irresponse yabantu mina basuke bephila kuzo bese beyikhapha leyo mthetho nemtheshwana noma beobserve into yenzeka njalo bese kuba into abayilandelayo imali usiko impilo yabo. Kangilazi isiko elithi umuntu ofanele ebe ingonyama kwaZulu kufanele ukuthi uzalwa umkhosini nokuthi umzalayo lotsholwe isilo kangilazi. Mhlambe ke sazoba khona. Okuliqiniso njoba kade isilokhu sichaza ukuthi kuba negama okumqonga fanele sikuthathe kusilekelele kusiphilisa ukuthi isigaba salo mlobokazi emzilweni ude noma leyo ndlunkulu isona esilawula ukuthi ubani oba inkosana. Kepha umntwana oseyivezile futhi okuyiqiniso ukuthi umnumzane nje uyakwazi ukuthi ebize umndeni ebulale engabulale enkabe ezoyishintsha inkosana. Ethi nango seyinkosana lona ngayiphethe thina xolisa. Kuyenzeka kulisiko kwenza ukuthi nxa ingasekho ungashayisana amakhanda. Ngifazi lokusho mntu kepha okuliqiniso ukuthi asilandele izigaba zikangaka. Uyabona nje lo oqala angithi yena indlunkulu emzini wendoda leyikhohla leyiqanda sekuphelele. Kepha yabona nje isigaba esendlunkulu uyoze ukukhulunywa lapha cha uphela wafika wakhala umntwana akudla umusi. Ngaba kuthiwa nawo number 20 number 50 number 30 ngoba uzalwa amakhosi. It's a consideration. But angekwazi ukuthi na hayi ngeke ube ingonyama xa ukuthi awuzalwa ebukhosini nawo lotsholwa ngayisizwe.
ubheka ngaleso sikhathi ungabe into njengembuzi ngoba imbuzi kuyihluphe nithole ngazo kanti bazoshintsha iphela kwaye lepha okuliqiniso thina sithi silandela okwashiwo uDlokobane kwi-Club Commission ukuthi naka ama-considerations abhekwayo bese siwa-aplya to ngaphela siqale siqhamuke ne-theory noma ne-philosophy bese i-aplya kuma-facts nakha kushoyo umhlahlandlela bese i-aplya kuma-facts ngoba lowo mhlahlandlela umntana enkosi uzale ebukhosini ngisho ngona uthena uliqadi ngokwendlela le enormal uliqadi kepha khona eliqadi obuzala ebukhosini olotsholwa isizwe uyolotsholwa isizwe bese ke eyawudla umuzi siyamamuleka siyamvuma futhi siyakwesekela ngoba asinawo amanga asikhulumi into ngoba sifuna izivune ngoba umlando uyositsheja ngedanga kepha okumqoka nokukhulu kakhulu ukuthi bantu masekwenzekile lokho ingonyama esifaka uzonda amagwala esiswini sitamntana nenkosi abantu abanabangake they will tell you ukuthi lelo siko lenzeka ukuthi walotshelwa isizwe nxa sekufanele manje kuqhutshekwe ke nesiko lokufaka esiswini into engekho kazi bebe nithi mhlambe ivele engachazanga umdlovu uthi lapha kaZulu ukuze ube ingonyama fanele ube ukuthi uzalwa inkosi walotsholwa isizwe ilokho ke umdlovu engiphilayo ngoba ngokomlando ngoba phela angithi uze sithi sinesiko suke sibheka suke sihlaziya osike kwenzeka ngaphambili ngithe kasilazi lelo siko elithi kumele ube ukuthi okuzalayo uzalwa inkosi walotsholwa isizwe ngoba ingozi leyo xa sishonda ngoba shothi ungase eminyakeni elandelayo sibe nengonyama engeyokuganwa ebukhosini shothi ngeke sibe nayo ingonyama elandelayo ngoba sesiqalela sakhuluma into engesiyo ngoba sifuna ukuyivuna thina shothi nje leyo ngonyama yathi amakhosi amadala ayithanda kunokugana ufuna igama ngane yankosi lapho shothi ngeke sibe nayo ingonyama olandela ngoba iyobe engazelwe ingane yenkosi futhi ingalotsholwa ngasizwe so kuyingozi ukubeka izinto ngendlela engeyiyo kepha okwethu ukusifanele ukuthi oba ingonyama ulandela isigaba sendlovukazi emzalayo wani ngenze ukuthi yena leyo ngonyama mhlambe ithi mina hayi ngizoganywa uhlobo loyedwa futhi uyophuma lapho yoba ingonyama akazalwa inkosi akalotsholwa ngasizwe kepha ngoba isimo sithi ukhona ube ingonyama eganwa abathathu ongekho bekhosini futhi ngeke ziphume ngonyama la kayinka amampunge asiwayeke inamanga ngoba ayandukisa kule ncala emlandweni ukukhuluma into ngoba ufuna ukuthi ivune ngiyajabula umdlovu yabuza ngoba bafike bentshela izinto bayashinza abantu bebhala ubhala into engekho eyamanga ngoba into nayo masuyicabanga ake sinje sithi ingonyama ethize uma yasingaganwa ebukhosini ingalotsholwa isizwe shushu ukhosi kuphelile kaZulu ingathini kuwe ngathi umntwana simalade niyamonga mama Dalrifini wini animlethi azikhulumele kokwe mhlawumbe isizathu saloko isiphi
masithokoze ngaya wetshela umnganga kwalungiseka kanjani siphi thina ephi umnganga yena ngoba kuzoba inkinga nganga yazi hayi kulungile azinize ethu kepha kungaba nishwa nje ukuthi umnganga eqhamuka sezositshela indaba zalapha ekhaya sibusile lo mdlokombane sasisho njalo sithi sibusa naye umdlokombane ngoba sithuma esithuma lapha sithuma khona ngeyikhathi esithize sibuye simonde sithi sibusa nenkosi nokwesigaba sethu manje ke urethi kwaninzi abalungisa kanjani siyathokoza ngoba ukuthi usendlule ngaphela lapho sathi siyanjani into enengo futhi kuhle ngoba phela kumsakazeli kube umsakaza lana noma bona kude mhlambe ngaselapha umngani ngamakhulu Yakuzetha awuyekhamusha interpretation ichaza kodwa iqiniso lamezetha uma kuphila nje kahle ukhona ukwazi kwalo kusayana ngoba ukhona okunyisiko elenziwe uyinsizwa elenza kuyisi ngumyalelo walabo namhlanje singathi mhlawumbe basiqala ukuthi la kodwa ke ngiyakwazi ukuthi isikhathi sabo zakwethu yesifunda bezethu cha lelo iphuze leqhwa kakhulu asikwazi nje ukuthi vele sigijime noma silishiye kanjalo sokubekile wathi intombi isigogo libe ngibuze babo ndabasa ukuthi lo ngakugelo ngadezo singasemnikeza umnganga elokhuzi futhi nabiza bizwana ngisho ukuthi abasikhonyiza bizwana ukuthi sithi into okuthize ngosuku oluthize kuluma nje hayi leza bizwana mhlawumbe nabezitha sengifika kodwa ke exactly amadata ngiyivela ukuthi okuhlala la ngiphinyaka okanye ngiphinyaka but undabezitha ngachaza ukuthi ukhona la khona umsizulu angeke sakhona ukuthi suka esikhundleni okuzo uyangihambezela okwamagama lawo esilo kumsizulu onke kuseyisa kama uvuza ukuthi lo magama ukuthi ususwahili nakho ukuthi kumele nganize ya enyokethu waselule kwabe lapho Yesu uba lokhathuni slow man la wasulekile no man wasula ngokuyaleno izinto esekhona esokuya kuthiwa unyaka lezulu ehola ukuhlanga yasekhaya impela ukuthi lokho habenzayo ukuphatha ukwehlisa akuthanda ukuhlonga baphatha nje kwayo isuka la eminyawo eqaqala amadolo eminyaka umbunga unamazwi usinaveza ukuthi uyofika ephathini noma ngomasi abawasho umbunga awindlela ukuthi bazobabeka utho but wawuphi wena singisipheka ngoba yazi lebiza mhlawumbe mana ngahle nano kodwa ke inkinga siyafisa bandla abe indaba kepha ngiya-understand ukuthi bakhona abayizindaba abasebenza kumaziko aphelele nayo yonke indlela ngathi ngizothi amakhulu la besiwaziyo ukuthi nathi esikhule khona bese kuba khona amaziko pushing content thina sizopush content yabona lapha sihlukane yabona kini nina ngibapush content lento entertainer fulo ngiyafaka bese uthi awuthi ngisakubheka njengoba ngithe sekukhona abangani thina lokho kulusizi uyukufa yithi uyasiqukuda usuku nemini
ngomonakalo omkhona nje basikhuluma ngithi nje sikhuluma ngeDubai namhlanje lapha ekhona yedwa uyasayina bona ukuchema nje kwey'ntatheli kuyingozi ngoba phakathi kokunye kunomthelela ongemuhle ekugcineni kwentando yeningi yethu ngazo zonke iy'ntaka ezezinta intando yeningi. Asiphumele i-content sizane kabusha ngeke sibone i-content ngoba kusemini sizane nje kabusha umuntu enze nje erepresentele umuntu ongaphakathi kuye afika naye lapha emhlabeni kuthi makufika isilimo usithunduzele eceleni bese kulokhu ngisho ukuthi-ke njalo wemntana ngithi lento oyishoyo ngayo angisho ungayifaki lapho kusha khona i-content kepha la sibe-media briefing nge-serious azidlali futhi nje into ey'ningi kabi ngoba siphuma kumbe nabanye omhlaba manje-ke ngelanga mositshela ufuna usixoxele ilanga kathi asophatha izinto kancane zethu umntwana uphendula ukugijima uyolungisa into yomntwana wesizwe. Umntwana ukhuluma ngomsamo kaZulu owathathwa kwakhangela wasiwa enyumbeni. Umuntu uyazini okangaka ukuthi wasuka kanjani kwakuyisiphi isizathu sokuthi usuku njengoba wena osuligosa lethu njengendlovu sungasilida ukuthi wasuka kanjani bese-ke sibuya-ke sizosho-ke lokho okushoyo nakho okugijima futhi ukusonyazini kodwa into eyenzeka egcikile wena emzini kayihlo uyakwazini ukuthi ufike wenze iphutha bese kugijima inkolo okhola kuyo bisibuya izoxolisa lokhu okukwenzeka ihlo wakho ukuthi akalutho manje sefanele kufa umbambe ngamawashini usugijima enkonzweni yakho imoto ephakathi usubuya uzolokhoza ngoba nalokho okukhulumayo kuyintimboti kuyintimboti yokuqala yokugcina ngoba umdlokombane ayibashile bakhona namanje ababeya lapha kulowa muzi kaNgonyama ehlala kuwo ukuthi hey hamba ushweleze lena bemthole wala ngoba nabo labo babe sebebona iy'nkinga zila ngoba lokhu sizokumelana amakhosi uma ekhombe umuntu umuntu awajiki owavela kuqala uma ekulokothile ukuthi uyohola isizwe akajiki nawenza onke amaqhinga njengoba sibona oMadondo nje kade benza siyazi ukuthi kwahlala ubusuku lapha eMaritzburg kwakhiwa leli icala futhi siyazi ukuthi kuhlala ubusuku lapha eBloemfontein kwakhiwa le judgment esize ngayo nje namanje kodwa konke lokho kuyokuphelela ezeni lokugcina iqiniso nomdali namakhosi siyabazwela nje abajabulayo ngoba yusizi nje obesho nenyembezi abantwana manje ungadlali nje udlalele kulo nto leyo ukuthi uzobheka up into engekho kufa lokhu zinyembezi lezi wemngaphi unyazi nolubizane nesithakabeli seyindaba which alizo sithakabeli wakwayibona zami cha kanti njengoba ukhuluma lapha nokhuluma isitshela ngasothweni nithi mina unyazi nithi lo uNkulunkulu odlufuthu oshayi nasazi uNkulunkulu adayeze nomhlaba umeni badla kongaqhemile ungangeni emapolitiki ngoba lo muntu uyobusisa ongabi nabonayo ungahlangana nento engasile usile into engasile amanzi ahlala amafutha nithi unyazi nokubiza nenike ngisho losulifakele lolu daba imangani uthwena asibize ingonyama beze kwesithathu sebendaba nithi unyazi nizobiza intonga ngithi uNkulunkulu lapho
ngisho ngathi angumela besonzo ngingafa ukhulumela bona njengoba usitshela nje ukuthi unyazi kwenzakalani babe ngabalapha ekhaya kwenza usitshela nginaye ngiphendula lapho wena yini okanye ufuna ingonyama ezesithambo sabe indaba wakwamona umdlokombane wena thina sikhuluma ngenkosi asikhulumi nge-celebrity nje sikhuluma ngesilo thina nkosi yoseka nkosi yohlanga wakwamona umdlokombane esesithangabeni sendaba tubize bindaba befeni manje-ke ningasiphuzi bafowethu izinto ezinezimo into esiyibone thina ukuthi umdlokombane ekhulume nesizwe umkhosi othize nani noma eyekhozi noma eyekuphi noma ebenalo exclusive interview kabala futhi exclusive interview hayi njengoba exosha iy'ntateni nje nalona elixosha khathi bangwa manje-ke mfethu ungazi osifundisa ngekwethu ngoba nawe nesonto lakho lezositshela ngalo asikufundisi lutho zonke izinto ezizenza lapha nengenzi isense bona lento kusangana siyayithulena uba ngoyela kozo ngeke sizokujaja sikutshela ukuthi yenzani kanje yenzani kanje manje nathi singafuna ukuthi nizosilawula yabo nje kanje nawe ulapho usonta khona nathi lokhu kulesonto lethu there's still that enough hope that at a particular time the Zulu royal family will have to converge under one roof and resolve all the issues. But the foundations for that has to be truthful. They can't be barriers. They can't be based on lies. We are still looking forward to that day. We did mention that at some point there was a 5-a-side arrangement in terms of which would then address all the pertinent issues, all the fundamental issues. You can't say we are convening a meeting on the 29th where almost everyone is invited, including Amakutu. When are we going to afford ourselves an opportunity to engage on our issues because we believe that it's important, but there has to be a sequence. There has to be a chronology that a particular section of the Zulu royal family has to meet. Quintessential section, or the essential constituent parts. Wake up, it was over a snowball effect, so that would eventually say the Zulu royal family is united. We can now start engaging Amakosi Ezizwe, Amabutho, and what have you. But we can't go there and endorse the travesty of justice. Our engagement has to be honest. We have to engage frankly, robustly, openly on fundamental issues. We can't sugarcoat things. They've never taken an opportunity to engage us because they know that we'll tell them the truth.
the truth they know. When the Macingwane ad hoc panel was constituted, they refused to meet with us under one roof. Yes. They ran away. So, in a nutshell, we hope that the time will come as long as they've decided or resolved that they want to come and meet. In fact, we are the ones who've been waiting for them all these years since the Macingwane Ad hoc Commission. This year, we're supposed to meet on the 24th of June. We are prepared to engage, but not ngamanga. Amanga letha. Asihlangani lo. Esingakusho ngana kwethu ukuthi inhlangothi zinelungelo lokweseka lo mbono lawo abanawo ngokuthi ngubani okufanele ehlale esihlalweni. Kepha lokho sikwenza ngaphansi kwesimo esikhona manje sentando yeningi elawulwa ngumthethosisekelo nokubusa komthetho. Lokho esikukho kuyimpi kepha yimpi eliwa ngesikhathi samanje ngoba kuqala kwakuba khona nezimpi sokhumbula impi yabantwana yasendonda kusuka 2 December 1856 kulwa abantwana ababili inhlangothi zesabantwana ababili sisempini kepha siyilwa ngaphansi kwezimo ezintsha. Ngaleyo ndlela kakukuhle ukuthi nxa kukhona abaveza ukweseka elunye uhlangothi bese besatshiswa kusetshenziswa amandla empi. Lokho kakhamisani nesikhathi sentando yoningi elawulwa umthethosisekelo nokubusa komthetho. So engafisa ukuyichaza ukuthi indlunkulu yakheke kanjani. Indlunkulu yakhiwe izindlu zamakhosi zabantwana ababephethe umhlabathi nabangawuphethe ngokwesikhathi samanje. Lezo zindlu lezo zineyinhlaka zazo lapho ihlangana khona zidingide indaba zenkatheko lezo. Bese nxa seyihlangene zonke ke ziba indlunkulu sekhamisana nalaba abawumliba wamakhosi oselwa ahlala esihlalweni. Ngaleyo ndlela ke izindaba ezithinta izinkatheko izindlu zobukhosi kuba kuhle nxa zikhulunywa zinqunywa ilezo zindlu ngoba kasikwazi ukuthi kulesi sigaba sokugcina bese sikhuluma indaba zezindlu ngoba ngabe sesiyaxhumondela lokho ngaba ukuqala. Okokuqala ukuthi udaba sizolisa unoma yiphi inkantolo lapho eseluleka khona abameli ithimba lethu abameli ukuthi masilise khona ngoba akhona amacala nakulo udaba lombango wobukhosi okwathi i-Supreme Court of Appeal inkantolo ephakeme yokudlulisela amacala enqume ngenye indlela kwafika enkantolo yomthethosisekelo banquma ngenye indlela. Ngaleyo ndlela ke sinalo ithemba elikhulu lokuthi ungafika lapha yana kuphume isinqumo esehlukile kunalesi esiphume enkantolo ephakeme yokwedlulisela amacala. Nalokho ukuthi amacala anoRamaphosa uyawawena. uRamaphosa akayena uNkulunkulu. Thina njengoba simi kulokho esimukukho nokuliqiniso ingoba siyawathemba amakhosi ukuthi akwaze ekhulume into engenzeki kawakaze esikhohlise. Nalapho futhi impi yethu thina akuyona ezimali namanga nobuqili nobugebengu kepha impi yethu ingekamoya, impi yethu ingeyokukhanya
ngaleyo ndlela leyo siyakholelwa ukuthi nakulokho ukukhanya kuzokunqoba ubumnyama. Siyakholelwa ukuthi nakulokho amazolo azonqoba lelanga. Singakuveza ukuthi udaba nodaba lombango wobukhosi udinga uba lusingathwe ngokwegameko noma ngokuqinisa noma ngokomlando waleso sizwe naleso sizwe. Akwazi ukuthi uthi nxa kunje kuba nje thola ubufakazi ukuthi nomliba nayo yonke into. Okwesibili ukuthi kungalishwa noma kulishwa ngoba sinawo umlando wobukhosi obuningi obashintsha kakhulukazi ngesikhathi sokufika kwaqonele. Nxa kubonakala ukuthi lo kufanele ube inkosi lana akafuni ukuba isimanga bese bemshintsha befaka omunye. Kulishwa ke lokho kulusizi futhi nakuso ke lesi sikhathi esikuso njengendlunkulu siyakholwa ukuthi sibhekene nesikhathi esinjengaleso. Kepha ke ungicambukela kosopolitiki nohulumeni ngendlela ezehlukene kuyinkinga ngoba kuba nomthelela oqala nje omubi wokufika leyo ndlu leyo ibumbene bese befika bona beqambukela befaka unyawo lepolitiki bese kuba khona izingqekeko ezinye engasombululeki izizukulwane ngezizukulwane. Inselelo yokuqala eyingqekeko. Eyesibili ukwemuka leso sizwe leso ilungelo lokuzihlonzela lowo ofanele ngokomlando waso nangosiko lakhe. Elesithathu ukuthi ngesikhathi sebenze njalo umlando uyasikhombisa ukuthi ukuze behlonze ongenayo ngaphansi kwalelo hlelo lobuqili basuke behlenza umuntu obuthakathaka kakhulu okwenza ukuthi indlela noma umlando wesizwe noma inyathuko noma umgudu othathwa ileso sizwe nomlando wakhe ufiphale ufenye ngoba vele basuke befake obuthaka bengenendaba ukuthi kuzokwenzakalani kuyinqobo nje bona nxa bezuzile ngokohlela basuke benalo ngaleso sikhathi. Kulolu daba lokuthi bakhona labasixhasayo ngasinabo abaxhasi abeza nemali esingabe seyikhwameni zoGucci noma kuma briefcase noma kuma envelope noma kuphi siyazizamela sonke naye Ngonyama Ibhukule sizame ukuthi siphanze kulabo abangasilekelela. Kepha singathokoza futhi nxa ukuthi babakhona abafisa ukuthi besilekelele futhi kasiyukubadalula ikhona indlela ukuthi bengadaluleki. Kepha ke ngemniningwane ephelele ngizokuthi ngicela umntwana wakaNodunga kube uye ozochaza kahle ukuthi uhlelo olunjengalolo lisebenza kanjani. Ikhona i-account la isizwe esingafaka khona iminikelo noma uxhaso lwabameli. Igama le account uHaman Musa Incorporated and i-account yase Standard Bank. And ngizocela ukuyibiza i-account number uku 3302 41176. Ngizoyiphinda futhi i-account u 3302 41176. Okubalekile kakhulu ukuthi ungayikhohle i-reference number okufanele uyifake i-reference number oku GE 23634. Ngizoyiphinda futhi i-reference number u GE 23634. Kubaleke kakhulu ukuze ikwazi ukuthi ingene kwifile okuyilona lona.